ukhethe lentokazi phela noma intsha kulomkhaya hayi ukhethe kahle banwabi uzomela sibhalise inkomo sibhalisele phela kuwo lo muzi ukhethe kahle phela banwabi ukhethe kahle ngisacela ukubuza
Jola busa lapha yini ngaphinde usebenza washo impahla zakho bakisha impahla zakho umbuzo phedayo wena suka Semncane kakhulu. Angizwe, usanqolubisa. Hawu kunjani? Awena usiyona indoda. Umuntu nje ophilisa ikhala. Ngempela. Asungijwayela kabi lezi. Hey, nakuzokushaya. Ukuhlekisa. Engiyeke nawe. Lesidingo. Bukusa ngamanje wena. Bukusa mntetho. Kanye mthumbu uzozalezini azomthola udelela. Yabona wena. Uzoya endlu. Leyo zothi. Sonya wena. Soka manje.
malume wakho yabona usuyinsizwa manje njengoba bese ngishilo la kuyamusu kodwa isinkomo zithi mfini zishayiphelele usuyinsizwa manje ufuza mina impela
Phela ngisaqedelela kodwa ke thina simukhuma